uJesu mayengena ezweni laseJerusalem bamendlalela something, bamendlalela uhamba phansi bathi wena ufanelwe ukuthi unyathela phezulu kwamasonto, awusafanele ngabe unyathela phansi. Into esenza sikhulume kanjalo ngoba sibona imisebenzi yakho, sibona udumo lwakho. Bamendlalela phezulu. Namhlanje ngizothi le ndoda nayo uma ngihamba ngibheka abantu behleba, ngibheka abantu behlekisa behleba, uNkulunkulu uthi thatha yena yedwa lo la, ngoba yena uyayazi into ayizela. Ufuna ngikusize futhi ubani onemic lapho phesha, imsondezele eduze. Hayi uyimbambele ntobe, uyusondele kuye nobhala umbambele. Namhlanje uyinkosi. Uyafuna bhuti wami ngikusize? Yebo, ngifuna ukusiza. Uyafuna? Yebo. Usuka kuphi? Ngisuka eThekwini, ngihlala khona. eThekwini. Yebo. Khabazela Mkhize kaMavovo. Hayi bengisasho nje. Uyabazi abantu bakaMkhize? Yebo, ngiyabazi. Uyabazi? Yebo. Lalela-ke. Uma ngikhuleka la ngibone kwehla isibongo sakaMkhize. Uyangizwa ngithini? Yebo. Angaze ekhaya kini ubani wayengwakaMkhize noma ubani wayezalwa kaMkhize? Umuntu wezala kaMkhize umama wami, so. Lalela kimi ungalandi kakhulu. Mina ngizokutshela. Uma kwehla uMkhize kuye kwehla igama likaSiphiwe. Uyangizwa ngithini? Igama lami nguSiphiwe. Igama lakho lelo. Lalela. Uthe uNkulunkulu kimi makwehla lelo gama angutshela inhlekelela noma ngutshela indaba. Maybe ongekuyilindele noma kade ungayilindele. Uyangizwa ngithini? Angazi mina bathi ngibona umuntu okhulelwe, ngibona umuntu edeliver noma ngibona umuntu kade ekhulelwe esetetile. Ubani kade ekhulelwe osetetile? Umuntu engangisalala naye lo. Lalela kimi ungathazi. Mina ngizokuxoxela. Uma ngibona lo muntu okhulelwe ngibona izinkulumo eziningi zibuya. Lezi izinkulumo ezingahamba zi-involve idocket lamaphoyisa. Uyangizwa ngithini? Yebo. I saw something. Uma ngithi Nkosi, wathi uNkulunkulu kimi kukhona into okumele siyilandele size siyofika esibhedlela la atetele khona. Utetele kwesiphi isibhedlela? Tetele Lupuzeni esibhedlela ePaul. Lalela. Masihambe siye kaMashu, masifika kaMashu sifuna umuntu ophethe isibhedlela noma sifune usister otetisayo. Kunobucoko benzeke. Yebo. Lo sisi wazala ingane isithulile. Yebo. Uyangizwa ngithini? Yebo. Mayizala ingane isithulile wathatha ingane ongayona yakhe. Yebo. Ingane kuneqiniso ade kumele ulithola ukuthi ingane olokuthi eyakho akuyona yakho yantshontshwe esibhedlela. Ya wenze kanjalo. Uma ngilandela la ngomoya oyingcwele vele khona inkinga eke yenzeka. Kunesichitho esimbo kwashaya ngaso wena. Wena bhuti uke wathi mawulele wavuka uchamile straight. Uyichamele. Waze wayibuza ukuthi kwenza njani ngoba phela ngiphuza utshwala. Ngoba phela ngilele ngiright kodwa wavuka uchamile. Kunedami. Wena wabona umuntu elele dakiwe wavuka eseyichamele. Ngoba phela ungababona bebuthanda lobutshwala bwenzisa amahloni ekseni. Omama abaningi labafihla inhlekelele inkinga. Masinganibuza ukuthi kwenzakalani ezindlini zenu ngasitshela izinto. Amadoda enza izinkinga. Amen bazalwane. Uthi manje lebhuti kunento kumele sigeze yona lo bhuti esidina nethunzi elimnyama elimlandelayo. Uma ngibuza ngithi Nkosi kwenze njani? Kunomuntu okumele simfune vele iqiniso lithi lo sisi ukhulaliwe wakhulela 9 months.
wena lokuthi ingane yakho kanti awummithisanga kwakungawena vele ene futhi lento wake wayisola ilokhu ikudla enhlizweni yakho ilokhu ikudla enhlizweni yakho wayisola wena bhuti njengamanje uyagula njengoba ugula kunogogo kumele siyomthatha simsusa umlilo owafaka bekhaya wafa eseshile washa kwenze kanjalo washela endlini uyangizwa ngithini ugcineni ukwenza umsebenzi wabantu abadala sakuyisikhathi into kumele niyazi ukuthi kubalekile ukuthi umsebenzi hlala njani wenze lo muntu njengamanje uluzile yazi uluzile luza imali enhle kakhulu wena bhuti obekumele uyithole kwelinye isulumane wangayithola ngoba abantu basekhaya komalumakho bathi siyakuvikela ngaso sonke isikhathi wena bekufanele ngabe usuke waboshela ukushaya intombazana ngoba isandla sakho silula mani ke naphikisana kabili kathathu uyamgqema awumoshi isikhathi ungayenzi leyo nto amen bazalwane umfazi kanjani kodwa mayidelela unjani nathula manje ukhona othi ushaya ngommese amen bazalwane lo bhuti kumele bhuti wami kusasa namhlanje emini ungitholela intambo enjengaleliya jezi leya emaroon yazo insonto ungitholele yona ebese ungitholele emhlophe zo2 uze nazo la esontweni nobisi mawuzokwazi uze kumina esontweni kunento engizokukhulekela yona bhuti ngikukhulekele ngoba umuzi wakini uhlazekile manje uzwila ngithi ngiyabonga